Kucacele noma ubani ukuthi uBig Zulu noMthandeni bayinkukhu nempaka. Le ndaba yalamadoda ayiqala izolo kade ilokhu igudlana. Ake siyilande emuva la iqale khona sibone ukuthi kuze kufikwa la sikhona namhlanje kusukaphi. Phela kwalamula utira kukubi uBig Zulu efuna ukuxoxa noMthandeni phambi kweinkumbi zabantu. Kubangani ukuze sizoba nesithombe esiphelele salengxabano kuzomela sihlehle siyobheka ngonyaka ka2023 mhla kuphuma iParis ingoma enkulu. Kodwa nangaphambi nje ukuthi singene kulolo daba kuzomela sihlehle impela siye emuva. Woza nendlebe ngize nendaba. Sanibona babukeli, kuyintokozo kuba nani. Unyaka ka2013 wawunzima kakhulu kuMaskandi. Umfoka amanqele wayefike ngeinkani ngealbum yakhe ethi Sibiza Abadlwane. Lapho wayenengoma ethi Ukhanda Shisa eyasisabalala kakhulu. Kule album kunengoma ayeyibonga kuyo isihloko sayo sithi Ushuni Wenkani. Lento yoshuni wenkani ngeyaqala yaba yitemu lakhe uMthandeni lapho ayethi udlala ushuni wenkani. Leli gama lihambela phelelwa yidumela kwayinto adlulayo kuyo. Ngo2018 uBig Zulu wakhipha ialbum eyayithi Shuni Wenkabi. Lapho uBig Zulu uveza ubunzima abhekana nabo ehlanganisa ubhinca nehip hop. Kusuka lapho wonke umuntu bemazi uBig Zulu, umrapper ufaka ugodo oshaya ushuni wenkabi. uMthandeni ke mayezwa ngoshuni wenkabi wabona ngathi kugawulwa yena, kodwa wabuye wangayinaka ngoba kungesiwo uMaskandi. Inkinga yasuka ngonyaka ka2019 uma uBig Zulu ethi ufisa ukwenza ingoma noMthandeni kanye noKhuzani okuyimbangi yakhe. Noma uMthandeni wayevumile ukwenza ingoma noBig Zulu, kodwa wathi mayebona kunegama likaKhuzani wakhuza ibhadi wala waphetha ukuyimbandakanya ingomeni enendlamlenze. uMthandeni wabhala kuFacebook wathi anotshela lo mrapper kaNkulunkulu ukuthi izifiso zabulala ikati. No Big Zulu ke wamphendula ukuthi anotshela lo Maskandi kaNkulunkulu ukuthi mina angishongo ukuthi ngifuna bexolelane benoKhuzani kodwa ngifisa ukwenza ingoma nabo. uBig Zulu wabhala kuFacebook, angiwudlale ushuni wezinja ngoba ngiyayesaba impi yethambo. Nokwakholakala ukuthi ugadla uMthandeni njengoba wayekhiphe iDog Style. Wabuya lapho uMthandeni wazobhoka uBig Zulu la embiza ngoViki Zulu, esho nokuthi abamaziyo abamkhuze. Kuqale unyaka ka2020 ngezinye idube lapho uMthonga ekhala ngokuthi usanele imbangi yakhe futhi ufuna inselelo entsha. Noma kungaba uViki Zulu kuhip hop, esho uBig Zulu belu. Lapho inkabi yakhala khona kodwa yakhetha ukuthi iyithulele. Kambe bathi isikhova kasibone mini, kusho yona. Kulonyaka uBig Zulu noKhuzani bese besondelene kakhulu kanti nombango kaBig Zulu noMthandeni bese waziwa. Abanye bethi ungena indaba kaMaskandi. uMthandeni wakhipha ialbum yakhe ethi Impolomane. Kule album kunengoma eyayithi Inkonkoni la talapha khona wabhekisa kuBig Zulu. Kule ngoma uzwakala ethi kazi lokhu kwelasta unkabi kayizondi kohamba kufike yipi nokuntshontsha izitayela zami zobujongo. Ngathi ushuni wenkane wathi naye ushuni wenkabi. Ngathi ugodo wathi naye ugodo emabonenge. Ngathi amanzi wathi ibhili yamanzi. Kuwo lo mntalapho waze wamfanisa noPineapple, wawuvala ngetemu elisebenze kakhulu lapho athi khona ngeke ucaluze kuMaskandi bese ungasithola isibhaxu sakhona. uBig Zulu wake watalapha ku live kaFacebook lapho wayenozakwe noDuncan. Uqalekisa njengo ayabazi phela ukuthi basazini isiZulu bonke. Ngithi bakhona uthe njengosikhofa nje. Angazi nje ifika nawe le ngisho. Ifika nawe le ngisho. Duncan akashongo. Hayi angifaka kuzwaka. Ayebona isiqoqoto ingeka nuke. Nenkabi ngeke iluka ubheke cishe ngathi uPapa Ben. Nenkabi. uPapa Ben.
uDuncan wakhetha ukuyiqhelelanisa impela nalombhinqo kodwa uZakwe wayithola esethinteka uma uMthandeni esebuyisa induku ebhoka saxwayisa. Kuthe uyophela lonyaka ukhozi lumemezela iTop 10 yeingoma ezingavotelwa ukuhlukanisa unyaka. Kwakukhona uKhuzani ngejele, uBig Zulu ngemali eningi kanye noMthandeni ngamageja. Bebenakho ke ukutalabhana uma bekhankasa kodwa kubonakala kuumdlalo nje ongathini. Mangabe ufisa ukuvotela ijele, livotela uNkulunkulu uzokunikeza ijele azakunikeza udili kajele ngqo. Mangabe ufisa ukuvotela amageja, avotela amageja uNkulunkulu uyokunikeza amageja uhlakule ngoDisemba. Kodwa mangabe ufisa ukuba nemali eningi uvusa ikhaya udla inyama, votela imali eningi. Ngonyaka ka2021 beyikhala kakhulu. Kwaba no live kaKhuzani la uBig Zulu wayekhuluma ngokuthi uMaskandi ngeke ube lawo khona ukube uKhuzani noMthandeni abazona imbangi. Babethi mabekhuluma babuye babhoke kuMthandeni ngokuthi unengoma encane. Cha, zayikhala impela ngalelo langa kwakuze kushaye ngisho noSiya okuyinkabi records ekhomba ukuchema udede nendlamlenze. Ngawo futhi lonyaka kunenkulumo yaphendulwa uBig Zulu kuFacebook la ebiza khona uMthandeni ngomamdudu. Phela uMthandeni wayekade epika ngokuthi akasenantanga futhi angalingi yaqhathaniswe noquqaba lwamadoda oPapapeni Zulu. Wadinwa ke uBig Zulu waphendula ngokuthi uma bebhekene ngeke ambize ngoPapapeni. Cha mancane amathuba obutsizwa la kuwe wena. Uli yellow bone usisidudu nje. Kusho inkabi. Ngalesikhathi uBig Zulu noKhuzani bese bezwana impela futhi bevame nokubonakala ndawonye. Kuyiwo lonyaka lapha khona baze baqala imidlalo yebhola yama celebrity. Ngo-August walonyaka iHip Hop yayiholwa uBig Zulu yaqhudela noMaskandi wawuholwa indlamlenze. Kulomdlalo kucapheleka ukuthi uMthandeni akabizwanga kuba ingxenye yawo. NgoDisemba walonyaka uMthandeni wakhipha ialbum ethi Amavolovolo lapho watalapha khona uBig Zulu. Wathi yena ungumgugisi welasta laseBergville lisale lizidleke zehlokohloko. Maqede wazincoma uma sekusabedle ufront page benoBig Zulu. Esho nokuthi uma ubhokwe nguye uyaduma. Ubani wangakhohlwa isimanga sika Big Zulu mhla ededela i150 bars ebhoka kwasane ku hip hop. Ebantwini abaphendulayo kuleyo ngoma kwagqama kakhulu uDuncan owashaya kwabola. Engomeni ayephendula ngayo uDuncan wasebenzisa umtalabo wawusetshenziswe uMthandeni wokubiza uBig Zulu ngoPineapple. Ngoba kucover art yale ngoma kwakuwubuso obunguPineapple obufaniswa naye belu uBig Zulu. uMthandeni wakhomba ukuyithakasela lengoma ethi naku hip hop kukhonya thina njalo ntanga zamashinga ngabo ubuchule. Lengoma yashaya ekujuleni kwenhliziyo kuBig Zulu ngoba waze wakhala kuye uDuncan ngokuthi bekungamela aqinisa isandla ngoba bekudlalwa. Inkabi noMthandeni bese kuyinkukhu nempaka ngempela kodwa kwakungabukeki kujulile ngaleyo ndlela. Kwathi uma uMthandeni eshonelwa umama wakhe obeyigugu kuye uBig Zulu wabhala ekhalisana naye. Phephisa kodwa umama uthokozile la ekhona umbonisile umtsizwa wakho esaphila. Izimo ezikanjena izona ezisikhombisa ukuthi abantu abazwene ngempela noma ukungcweka nje okungathini. uMthandeni wabuye wakhipha ialbum ethi iBlow Job lapho agadla khona kuBig Zulu ethi wadlala kancane uPapapeni uBig Zulu wanyakaza ugadlaza weteki usize 10 inteni ukuyibuka. Waqhuba wathi iteki walifika linuka inyawo kumuntu inyawo liyithola kumuntu. Emva kwalowo mtalapho bake bahlangana eNewcastle ngoDisemba lapho uBig Zulu wayehamba noKhuzani. Inkabi yakhombisa ukungazondi ngempela yasondela yazoxhawula uMthandeni.
Ngempela ukugudlana kwalabaculi bese kubukeka njengomdlalo kubalandeli nabathandi bomculo. Ngo-Agasti ka-2023, uMthandeni wakhipha ingoma iParis lapho aphike khona uLwandlunkulu, okuyiciko elingaphansi kweleyibuli kaBig Zulu iNkabi Records. Le ngoma yagila imanga noma ubani olandela umculo uyazi ngayo. Abantu bakhomba ukuyithakasela kakhulu yaqopha imilando usuku nosuku ngokweyinamba zokudlalwa kwayo. Kwacaca ibekwa nje ukuthi ingoma yonyaka. Kuthe ngo-October uKhuzani wadedela isingili yakhe ayepike kuyo uLuve Dubazane ethi umjolo lowo. Le ngoma yagila imanga eyinsukwini isanda kuphuma kangangokuba abantu babelindele iyedlule iParis ngeinamba nangodumo jikelele. Kwathi iphumile le ngoma uLwandlunkulu waba ngomunye wabakhombisa ukuyithakasela ngoba wafaka ivideo yakhe ku TikTok egiya iqephuza idlala yona le ngoma. Abalandeli bamthandeni ababeyibuke njengetukulo lokunqanda iParis babhoka ngolaka uma uLwa ezojika akhombise ukuyithanda ebepikwe ngapha emdletsheni. Kubo wayebukeka njengomuntu oseshaya i-own goal. Waphuma uBig Zulu wakhuza lowo mkhuba ecacisa nokuthi phela uLwa kangeni impini kaMaskandi. uKhuzani wayebuka konke lokhu kwenzeka nokwathi uma ekhipha ialbum yakhe ngoDisemba walonyaka watalabha ngakho ebhekise kumthandeni. Ku-album ethi Aliboli icala engomeni ewu-track 9 uKhuzani uchaza konke okwenzekile phakathi kukaBig Zulu nomthandeni. Kule ngoma uKhuzani uthi kwasuka umthandeni wayocela kuBig Zulu ukuthi amsize ngolwawo ukuze ezokwazi naye ukushaya imiliyoni ku-YouTube. uKhuzani uyichaza yonke lenkulumo nokuthi uBig Zulu wayephendula athini bese umthandeni aphendule athini. Uthi-ke uKhuzani kule ngoma abantu ababekhona bathi wayesecwebeni inyembezi umthandeni mhla ekhuluma noBig Zulu. Ubese qhubeka esekhuluma ngale ndaba yokuthi uLwa wadlala ingoma yakhe ku TikTok. Ngokushoka kaKhuzani kuthiwa umthandeni wafonela uLwa wambuza ngokudlala ingoma kaKhuzani. Kodwa uLwa wamphendula ngokuthi, "Hayi bo bhuti, wafika kimi uzocela ukuthi ngicule nawe. Awushongo ukuthi ngizoba umngani wakho futhi angiyona phela ifan yakho. Umculo kaKhuzani ngawuqala kudala kabi ngiwuthanda. Awuzongihlukanisa nomculo wakhe wena nawe sihlangane ngengoma, hayi okunye." Waphinda kule ngoma uKhuzani waveza ukuthi umthandeni wacela uLwa ukuthi ahambe eperforma le ngoma ukuze izokwaziwa ngoba yena akaqashwa ndawo. Lezi ndaba ezingaka kwabalula kubantu ukuthi basole ukuthi ubeyixoxelwa uBig Zulu njengomuntu wazwana naye ngoba phela wayengekho kuzona zonke lezi inkathi kodwa uthi uxoxelwe. Noma uLwa washeshe wayiphikisa lezi ndaba ethi amanga ka5 years nokuyitemu likaMthandeni kodwa uBig Zulu akaze aphawule lutho ngalokhu. Kwala noma umphakathi usubuza ukuthi uyavuma yini lokho okushiwo uKhuzani ngaye nomthandeni. Kuyo le album kunengoma okwakupikwe kuyo yena uBig Zulu. Ingoma iParis yaqokwa ku top 10 yeingoma izovotelwa ukuhlukanisa unyaka okhozini. uBig Zulu njengomuntu ovame ukweseka amaciko aseNkabi Records akaze akhombise ukweseka iParis kulomqhudelwano. Kuthe ngoJanuwari ka-2024 umthandeni yenze isiphihli somcimbi wokubungaza impumelelo yeParis. uLwa wadida abaningi uma eveza ukuthi ngeke saba ingxenye yalomcimbi. Phela abantu bese bedidwa ukuthi uLwa ubekhona kuma-post omcimbi futhi uyena impela umculi oyingxenye yengoma. Wabonakala ekhathazekile kuvideo eyahlaba inhliziyo zomhlaba wonke lapho ayencanca abantu ukuthi bengalokhu bembuza ngomcimbi wasemdletsheni ekhala ngokuthi akasakhona ukuxhumana ngqo nomthandeni mayelana nezinhlelo. Awuyangangani mnene? Angazi buzana umthandeni ngoba
ngizamile ukumfonela akaphendula ifoni yami. Ema ngimfonela shuthi unika amagida ngoma yakhe ifoni. Mina ngincenge ngiyoperforma mahala emidletsheni. Ngalokho engibuzayo. Cha kwaba kubi kakhulu ngempela esegcina engasafikanga uLwakhe. Kanti abanye babe sebesola ukuthi uBig Zulu hleze unesandla kulokho. NgoFebruary walonyaka uMthandeni wamemezela ukuthi umusic video eParis uzophuma maduze futhi sebeqalile ukuwushutha. Waze wafaka nezithombe zokushutha kwawo yize engabonakalanga uLwakhe kuzo. I-date yokuphuma kwawo ayikaze ishiwo futhi akaphindanga wakhuluma ngenhlelo zawo nokwagcina kuphenduka ihlaya enkundleni zokuxhumana. IParis yaqhubeka yagila imanga kakhulu kwaze kwaba nombuzo wokuthi uzoyigqiba kanjani. uBig Zulu wagqamisa kakhulu lokho mhla etalapha ngolaka ukupost kaMthandeni ayebuza kuyo ukuthi uphi uBig Zulu. Kule post uBig Zulu waphendula wathi yazi nginguwe ngabe I'm worried ukuthi yini elandelayo after Paris. Ngiwuwe ngabe ngiyaqala manje ngiyancengela kuBig Zulu ezokhona ukunginika uxola ngiphinde ngisizakale futhi. Beka ubulima eceleni uzehlise. Nebala wabuya lapho uMthandeni esexolisa. uMthandeni wathi mayekhipha iGucci nawe yenza imanga. Kwacaca bha ukuthi yingoma ezovimbanisa njengeParis. Kodwa kulokhu esehamba noma hu kungase uye phela ulwandle unkulu. uBig Zulu wamangaza abaningi ebongela uMthandeni ngale ngoma eyayivutha amalangabe. Ngalesikhathi uMthandeni ubesematheni kakhulu. Uke waba ne-interview ku-Newsroom Africa la abonakala khona ekhuluma ekhombisa ukukhululeka. Kule interview wakhuluma ngeinkinga abhekana nazo ngeParis okuqala. Waveza ukuthi uBig Zulu umsebenzise kabi ngoLwakhe nokuthi kungenxa yakhe umusic video eParis ugcina ungaphumanga. Wake wakusho phela lokho mhla ememeza ukuthi kuza umusic video eGucci enoma hu. Kwaba khona obuza oweParis. uMthandeni wamphendula ngokuthi umusic video eParis ubuzeni kuBig Zulu. Abantu bakhala kakhulu ngesenzo sika Big Zulu emva kwalezi ndaba. Kodwa inkabi akaze ithi vunga lokho. Wathi uMthandeni uma ememezela ukuthi ushutha umusic video eGucci waqala waveza izithombe lapho ayegibela ekhona unyanyavu lwemoto. uBig Zulu uthenge unyanyavu lwemoto yohlobo lweMcLaren. Wabonakala ehlezi noTira lapho ayethi khona banyusa izinga baphuza iXO ngoba kunendoda emhlophe esigcwele emaclubini kuthiwa iphuza iVS. Esho uMthandeni. Malumbu Ngiyakhala ayisiphuzile wona la. XO. First asikhuphula izinga ngoba kunenye indoda emhlophe iyellow bone. Sizwe kuthiwa isigcwele emaclubini iphuza iVS emaclubini so sesiyasikhuphula izinga. Wozoboneka imoto yoshutha umusic video eTM lokudlana namalithi. Hayi yabona nje. The summer goes to Paris by Mthandeni SK Lwandlonkulu. Kuma Summer Awards uMthandeni wahlabana ngendondo enkulu yeRecord of the Year ngeParis. Lapho babeqhathwe naye uBig Zulu eqenjini lakhe noSjava inkabi zezwe bengene ngengoma yabo ethi Umba Imbayi. Kwaba kubi kakhulu uma le ndondo isiyokwamukelwa ababemele uMthandeni kodwa uLwandle unkulu engabonwa nhlobo estage. Umphakathi wakubabaza kakhulu lokho waphinde wasola yena phela uBig Zulu ukuthi uLwakhe asayihlanganisi neParis ngoba usaba yena njengomphathi wakhe. Ngakusasa uBig Zulu waba live ku page lakhe lika Facebook wachaza iside lakhe ngendaba yeParis. Ekuchazeni kwakhe wathi ubengafuni uLwakhe kule ngoma ngoba yakhiwe ngamagama engoma yabo benosjava ethi Umba Imbayi. Wathi akashintshe lama lyrics noma amkhiphe amfake kwenye. Wabuye wacacisa eyokungafiki kukaLwakhe event yokubungaza iParis. Waphinde waphika neyomusic video yeParis wathi yakaze enhlobo atshelwe ngawo.
Wagcizelela futhi ukuthi akenzi onke ama-decision lapha eNkabi Records, kodwa kune-ofisi elikhulu okuyilo phela elilawula umsebenzi wabaculi. Emva kwale nkulumo abantu bahlukana phakathi, abanye begxeka uMthandeni ngokungahleleki, abanye besola uBig Zulu ngokuba nenzondo yeqiniso. uMthandeni akaze aphawule ngalokhu, kodwa wayenakho ukutalabha ngesikhathi kubhekwe kumhla ka-30 Novemba ezokhipha ngawo. Ku-album ayikhipha ngo-2024, uMthandeni waphinde washaya ekhanda kuBig Zulu lapho ethi awukwazi ukuba mnyama ujike ucwebezela, phaphatheka man. Wabuye wathi ubhadlane lolu lungizwane lemfukumfuku le. Kuqaphelekile ukuthi ku-event enkulu iBig Zulu Homecoming eyaba ngomhla ka-24 Disemba, uMthandeni akabanga khona noma yayinabo abaculi bakaMaskandi, futhi ngalezo nsuku ubeshisa ikhotha. Nokho-ke kungenzeka kungenxa yokuthi wayevele esebizwe kwezinye indawo ngoba ngoDisemba imicimbi ithe chithisaka. Ngomhla ka-31 Disemba, uBig Zulu noMthandeni bahlangana ku-event kaTira enkulu yokuvala unyaka eThekwini, Effect Durban Rocks. uBig Zulu waqulisa uMthandeni icala ngezinto wazisho ngaye, waze wama ngenyawo efuna nokugadla, kwakhuza uTira wayeyinikele ngobiyena evale phakathi kwabo. uMthandeni akabange esahlala emva kwaleso sigameko esihlambalazayo, yena nethimba lakhe babona abafike ngayo. Asiyazi izoqhubeka ibhekephi ngoba ku-reality show kaMthandeni sithola okusha futhi okuthinta kakhulu isikhathi seyingxoxo zeParis. Cha, angibonge kobukele, ungakhohlwa ukusubscribe kule channel uma uthanda ukubona kuhlutshwa udlubu ekhasini.